ngoma yamakhulu amabili namashumi amathathu isikhombisa amakhulu amabili namashumi amathathu isikhombisa Nkosi siphakama Yathanda mina ukukhonza Nkosi
Luka sahluko seshumi nesishiyagalombili. Sahluko seshumi nesishiyagalombili. Ivesi lokuqala. Washumayela umfanekiso kubo wokuthi ngabe bekhuleka ngezikhathi zonke bangayeki. Ethi kwakukhona emzini othile umahluli ongesabi uThixo, ongahloniphi umuntu. Wayekhona umfelokazi kulomzi. Weza kuye ethi, ngizwele esitheni sami. Kwaba isikhathi engavumi. Ngasemuva wathi enhliziyweni yakhe, noma ngingesabi uThixo, ngingahloniphi umuntu, kepha lokhu engikhathaza lo mfelokazi, ngiyakumzwela, funa angiqede ngokuza kwakhe njalo njalo. Yathi inkosi, yizwani lokhu akushoyo umahluli ongalungile. uThixo akayubezwela yini abakhethiweyo bakhe abakhala kuye emini nasebusuku, noma ebekezela kade nabo na? Nithi kini uyakubezwela masinyane. Sesinezinzukwana sikhona lapha. Abanye bafike inyanga iqala, abanye bafika ngoDisemba. Akukho lutho ebesihamba ngalo ngaphandle kokuzodumisa uNkulunkulu. Kuningi abantu abakwenzile phambi kobuso bukaNkulunkulu, bekhona bemdumisa, benikela.
basinile bavunula manje ke ukuhamba kwethu sekufike lapha lenhlangano kufanele ivalwe khona kodwa umbuzo osele ukuthi lo uNkulunkulu wethu utheni ithi ngokusebenza nokukhonza kwethu sonke sinombuzo owodwa omiyo ngaphakathi enhlizweni ukuthi kazi mina inkosi yasephakameni ingibonile yini ithe uma yaba izibusiso zayo lezi ezabela bonke abantu abezayo phambi kokusobayo mina yangipha okungakanani mina inkosi yasephakameni ingibusisile yini le ndaba ke engifundayo lo muntu okukhulunywa ngaye lapha ngithanda ukumfanisa nami ngoba ziningi izinto eziphambi kwenu ezinivimbayo ukuba ningezi phambi kobuso bukaNkulunkulu kodwa uKristu uJesu lana wayekhuluma nabantu ababenjengani ababethanda ukuba seqinisweni bethanda ukulandela uNkulunkulu bethanda ukuba ngabantwana abangcwele abadeziwe uthi ke lokho enikwenzayo ningayeki ukuza ezinhlanganweni noma iziphi izinhlangano uShembe anibekela zona ningayeki ukuya ku-23 ningayeki futhi ukuya ku-14 ningayeki nokuya ku-25 indaba ka-25 iyangikhathaza kakhulu amantombazane lawa awawenzi ku-25 ngoba izindawo asinazo nokuphepha kwabo abantwana bethu asikwazi izwe libi abantu sebaphenduka izilwane ungeke usho ukuthi ingane ayihlale zodwa sengathi mabehlangene bangaba sendaweni lapha bebhekiwe khona manje kodwa umthetho uyasihlula uyasilahla ngoba umile wona awuguquki nathi asinawo amandla okuguquka ungayeki futhi ukuya emasabathweni onke konke uShembe athi asibokwenza sigcine uthi ke uJesu kwakukhona umfelokazi owayenesitha sakhe sasimlwisa simephuca ifa lendoda yakhe wayesehamba lo mfelokazi eseyinkosini lo mahluli wakungumuntu ononya kakhulu wayengazweli muntu nanyembezi zomuntu zazingasho lutho phambi kobuso bakhe uthi kodwa le nkosikazi yalokhu iya kulo mahluli afika ayichithe ayithethise ayigowanise akhulume wonke amagama amabi athi ayisuke phambi kobuso bakhe khona umfelokazi onefa ifa le umfowabo wendoda yakho lo kwephucayo abuye aphindele ayikhalele athi cha ngengane la incane le ngane uyokhula phela ithathe ifa likayise athi cha yakhula leyo ngane isebenzele yona
uthi kodwa uJesu akayekanga wayelobeya njalo manje ke nani nilokhu nibakhona einhlanganweni nilethe imphefumulo yenu ukuthi inkosi inizwele inikhumbule ngoba inabantwana basemhlabeni lapha emhlabeni into evamile izono kunobungcwele kunokulunga kunobuhle bukaNkulunkulu ubuhle bukaNkulunkulu kuyingcosana kakhulu mawuhamba ufuna indaba kaNkulunkulu awusheshe uyithole kodwa mawufuna indaba yasemhlabeni izinto nje zasemhlabeni ezingalungile nezinjani nezingasho lutho nezedlulayo usheshe uyithole nephunga elibi mawufuna uyashesha ukulithola kodwa lokhu okufana nalokhu esikukho akutholakali umuntu uyakuhluphekela kakhulu uma esetholile aqalaze ngapha nangapha azibuze ukuthi lento ngoba nansi nje ibingicashele kanjani yini na umoya kaNkulunkulu awuzwiwa ngabantu bonke manje ke usathane uyasebenza kakhulu lapha emhlabeni umhlaba lona uswawenza waba sengathi owakhe abantu bonke bayashesha ukuyizwa indaba kaSathane bayashesha ukuyengeka uma ukhuluma into embi bayashesha abantu bayengeke baye kuyo kodwa uma ukhuluma indaba kaNkulunkulu akuzimuntu baleka abantu bathi bachithela isikhathi abanazi isikhathi saleyo bese kufika ilanga kulapha umuntu efisa khona ukubusiswa athande kakhulu sengathi uNkulunkulu angambusisa abeke isandla phezu kwakhe noma ambize ngomntwana wakhe bese kutholakala ukuthi imisebenzi yakhe naye ibikude nalo uNkulunkulu asemthanda manje njengoba lesihlabelelo sisho sithi jabula wena ongaboniyo umhlaba nencebo yakho vula amehlo omphefumulo ubone ikhaya labangcwele ke ilo muzi uShembe ahlabelela ngawo athi ukhanya ngaphezulu kwelanga nenyanga leli khaya liyafunwa wonke umhlaba kodwa abaningi bayingcosana kakhulu abafuna ukufinyelela eqinisweni lencwadi lapha likhona leli khaya nabefundisi abafika kulelizwe bethi bathunyiwe amabandla kubo bazofundisa abazange bafinyelele uShembe nje kuphela owafika wathatha incwadi wayifunda wayesebafundisa abantu ukuthi bakugcine konke uNkulunkulu akufunayo le nkolo ayiqalwanga nguJesu yaqalwa ngokhokho bakhe yaqalwa uMose benza isivumelwano uNkulunkulu noMose sokuthi uyawukhonzwa kanjani yini ayithandayo yini angayithandi Mhlambe wafika wavusa lezo zinto kwaba yihlaya elikhulu kuthiwa akunakwenzeka ukuthi mina njengoba nikhona nje nibe khona ngoba akekho umuntu oyawuvuma ukulandela lento ekhulunywa nguShembe manje ke ngilibona nikhona nilokhu nibakhona nilokhu nanda ngithi ke nami lamazwi ashiwo kule ncwadi ebesifunda kaLuka athi ningayeki asho njalo lamazwi athi ningayeki ukwenza lokho enikwenzayo ngoba ngelinye ilanga uNkulunkulu uyakukhetha wena phakathi kwethu sibaningi athi mntanami
namhla ngiyakugeza izono zakho zonke zithethelele. Akusiyo into okungafanele siyilindele leyo uma singabantwana bokukholwa. Into okufanele siyilindele sibe nezandla ezivulekile ezikhangezileyo ukuthi lesi sibusiso sokuthi mntanami namhla ngiyakugeza zonke izono zakho sikwehlele nawe, ngoba uJesu ulinganisa ngalomfelokazi uthi nani yibani njengalomfelokazi, ningakhathali umuntu angabi nenhliziyo edikibalayo. Imvama yethu ke kukhona izinto esiye sizibeke phambi kwethu, umuntu mhlawumbe abe into nje yasemhlabeni athi uma uNkulunkulu engangenzela lokho mina ngizawukholwa. Cha, akungabi njalo. uNkulunkulu enimkhonzayo ningabomkhonza kanjalo, ningambekeli izinto zasemhlabeni. uNkulunkulu uma engangiphi imoto ngizokholwa, cha ngeke ikwenze imoto ikholwa, mhlawumbe iyona ezokwenza uhlubuki. Uthi-ke uJesu uma ekhuluma kuyo le ncwadi uthi funani umbuso wezulu kuqala, zonke izinto lezi ezinhle zasemhlabeni ziyawukwengezelwa kini, kodwa qalani nifune umbuso wezulu, ngoba iyona nto ephangwayo. Uthi selokhu bafika uJohane umbhaphatisi uthi umbuso wezulu uyaphanga kakhulu, nani maNazaretha ningasali ngemva. Lokhu kuphanga umbuso wezulu akube khona phakathi kwenu, niwufune kakhulu, nifune ukuthi uNkulunkulu asondele eduze kwenu, nifune ukuthi uNkulunkulu aniphathe ngezandla zakhe, nifune ukuthi umoya wakhe niwuzwe ungena ngaphakathi kini, niphile ngawo nasemizini yenu niphile ngawo. Njengoba silapha nje besisentabeni sikhonza khona simenywe uNkulunkulu wathi asize kuye, safika sakhonza ngendlela le uNkulunkulu athi asikhonze ngayo. Akoba kuhleke kini ukuba nonke nangaphakathi kwenu niyezwa emoyeni yenu ukuthi isibusiso asisalanga entabeni, nehle naso nitholile ukubusiswa. Lesi sibusiso ningashiyi futhi lapha esibusweni, nihambe naso, niye naso emakhaya, sinisebenzele sibe ukuphila kwenu. Abantu abanjengani kangaka kanjena kungaba isimanga uma bephuma bashiya imizi yabo, beyishiya yodwa ingenamuntu, badela konke. Abanye bashiye kule ngokhiye emakhaya, abakaze babikele lutho lubi. Uthando lolo uNkulunkulu anithanda ngalo, ngoba ningabantwana bakhe, uyanembatha afune ukuba nigcwale emoyeni yenu ukuthi ukukhonza kwenu akulona ize. Manje ke nibobuka izinto ikakhulukazi ezincane, nibuke zona, ngoba cishe yizo ezisheshe zisikhombise ukuthi indlela esihamba ngayo indlela ekhanyayo ephelele. Akukho lutho olwethu lapha esizenzela lona, konke esikwenzayo sakufundiswa nguShembe. Shembe ekuthatha ezulwini, Shembe washiya konke okungokwakhe walandela uNkulunkulu.
lokhu kubanisha imizi yenu lapha imfundiso kaShembe leyo yokuthi umuntu uyahlala benesikhathi lapha eshiya khona onke amagugu nokufudumala nokuthokoza komzi wakhe eze kuNkulunkulu azomkhonza uNkulunkulu athokoze ngaye abone ukuthi umntanami lo uphelele kimi uyinto yonke nami ngiyinto yonke kuye iloko kufunwa uNkulunkulu uNkulunkulu wenu ke ningamdumazi unenzela izinto njengoba ngihlale ngisho eziningi ebengenakuzenzelwa mina kuningi esengikubonile ngesikhashana kodwa ngesinye isikhathi kuyaye kungesinde nokukhuluma ngakho ngoba ngiyacabanga ukuthi laba bantu bazawucabanga ukuthi ngikhuluma indaba yami abazi ukuzwa ukuthi ngikhuluma indaba kaNkulunkulu njengoba ngilapha nje mina angizibizanga anginaso isikhathi ke sokukhuluma ngendaba yami nginesikhathi kuphela sokukhuluma indaba kaShembe lo owanibizayo ukubanizela nami ngimfica nikhona lapha nihamba phambi kaNkulunkulu enibizile ningasuki-ke kulokhu kuhamba kwakhe ningayilahli nemithetho yakhe nemfundiso yakhe ningayilahli ningamdumazi ayikho into ake ayithanda emhlabeni ngaphezu kwenu wanithanda enganibonanga esesezweni lakubo entabazwe waze wafika lapha ezansi nakhona wangathanda lutho wafika khona amadolobha amakhulu namancane nanjani kukhona nezinto zomhlaba ezikhazimulayo ezazingekho entabazwe kodwa azange zimenze lutho azange zimguqule akazange ayithande akazange abe nawo umona wezinto zasemhlabeni wathanda kuphela ukuba aphikelele ukuthi izwi likaNkulunkulu leli amthume lona lihambe lize liyofika ngisho enyakatho uShembe omunye wabantu oqala abaqala ukushumayela ezweni lakwaTefe lapha wangakaze kufike umfundisi khona babengayithandi lezi ndawo kodwa uShembe waya lapha emseleni ehamba ngezinyawo nokufa kwakhe lokho kwamtinyelayo lesi silwane esamtinyela emzimbeni wasithola khona ehambisa lona leli zwi kaNkulunkulu akukho kunye ayikuhambele manje-ke ngithi kini ningayeki lokhu enikwenzayo uShembe nimlandele njalo ngoba ey'ntweni zonke ey'khona emhlabeni ezithandwayo zonke ziyasala lapha emhlabeni azindawo wena mawuhamba uyawuhamba wedwa nje uyawuhamba wedwa manje-ke lana sifuna ingubo yokwembesa umphefumulo ukuthi-ke uma usuhamba lo mphefumulo ungeduki ungahambi undinda uyithole indawo lapha uzawufika uphumule khona sihlangene ngaloko nje basila nasentabeni besiyofuna lokho besiyocela nenhlanhla yokuba uma siphila lapha emhlabeni sibe nenhlanhla sikwazi ukuthi siphumelele nasey'ntweni esizenzayo ayikho enye indawo esingakucela kuyo lokhu ngoba akulinywa ayikho insimu yenhlanhla kodwa uNkulunkulu uma umkhonza ubekezela njengoba naye uNkulunkulu ebekezela kanye nathi kuningi uNkulunkulu esimcubumula ngako zonke izinsuku nezikhathi zonke kepha uNkulunkulu uyabekezela nathi uma libelinye ilanga waguqa kuye waphuleka wacela wabikani uyayakhawukele uthokoziswa yini na uthokoziswa ukuthi namhla umntanami ukhumbulile ukuthi ngikhona abeselula isandla
akujabulise akuphilise akwenzeni ngani na ufumba wena ubone ukuthi ngaphandle kwazo zonke lezi zinto ezikhona emhlabeni ukhona uNkulunkulu. Ngiyayisho njalo nakubantu laba abangayimbathi ngibemhlophe uma befika phambi kwami ngithi cha uNkulunkulu akenze ubukhulu bakhe enze ubungcwele bakhe enze ubukhosi bakhe engenzeni ukuthi wena uhamba ukhuluma ngami ukuthi ngihambile ngayesibusisweni ngafica uShembe kanjani cha tshela abantu ukuthi ngiyabona uNkulunkulu khona ngibonile mina uNkulunkulu ngibikile ngacela lokhu nalokhu buka manje uNkulunkulu usengenzela ngoba akho lutho mina engizokunika lona ngiyacela nje ukuthi inkosi ayiphendule kulokhu kukhala kwami manje ke ningahlehli ningabuyele emva manje manisuka lapha niye emakhaya abanye bazawuba bodwa abanye bazawuba njani ningavilaphi ukuthandaza ningavilaphi ukubiza igama likaNkulunkulu noma uwedwa noma unjani uke uthandaze ucele ukuthi inkosi ngibone lapha kulomzi owangibeka kuwo iba khona kube ngumzi wakho ube khona umehluko phakathi komzi weNazaretha nomzi ongewona weNazaretha manje ke benihlelike nizokhongozela amazolo omsa kaNkulunkulu ningahambi ningaphethe lutho ningahambi inhliziyo yenu ihambaze ingaphethe lutho abantu babe nendawo ngaphakathi enhlizweni zabo kaNkulunkulu libe khona indawo lapha uNkulunkulu ehlala khona ngoba uNkulunkulu mayengathi indawo endlini yakho angahlala phi ngoba kahlali ezindlini ezakhiwe ngezandla manje ke uma wena inhliziyo yakho ingenayo indawo yakhe uyawuhamba ezula abe njengoba ayenjalo ngesikhathi efika lapha kulelizwe engenandawo kufikeni wethu kulelizwe
Ngithi-ke ngiyanikhumbuza ukuthi lo Shembe enimlandelayo ngowenu. Waphuma ezweni lakubo ezekini. Wangaba nayo indawo yokuhlala. Kodwa ayekufuna kakhulu le ndawo eseyinhliziyweni zenu ukuba nimuphe yona. Ahlale kuzo ngaphakathi lapha ayafike aphile khona fudumale khona. Uma engekho enhlizweni yakho uphi? Uyawucabanga ukuthi uphi? Uma uShembe engekho la enhlizweni yami ngizothi uphi? Akazi ukuba nandawo. Akazi ukuba nandawo, indawo ahlala kuyo inhliziyo yethu. Ngithi kini ningahlubuki. Ningathi maniphuma lapha niyekuhlubukeni. Nibozibheka. Uzizwe noma uphelelwa ngamandla ukuthi hawu. Amandla okukholwa kwami ayancipha. Cele kuNkulunkulu thandaze. Meme namakholo azokuthandazisa. Ngoba ubukhona bethu abulutho. Njengoba sikhona nje siudwendwe. Siyalandelana siyethuneni. Usasa omunye kusasa ngomunye. Singabantu nje abedlulayo. Abangahleli kulomhlaba. Manje-ke ningazilibazisi nezinto ezingelutho neziphelayo nezedlulayo. Namathelani kuloku hamba. Ngoba awulazi ilanga lomsa. Awulazi ilanga lapha uNkulunkulu ezawukubeka khona endaweni yakho. Usho njalo kuJesu. Uthi ngabe nibekezela njengalomfazi owayengadikibali ukuya esitheni sakhe. Uthi uma isitha somhlaba esingamazi uNkulunkulu sikwazi ukudabukela umuntu. Lo uNkulunkulu owasidalayo angasiyekelani ukusidabukela uma senza njengoba senza. Uma sizile lapha entabeni yasenhlangakazi sazokhonza. Uma sikhona emampondweni, uma sikhona nangoMeyi nangoJulayi. Uma sikhona nango-October. uNkulunkulu angayekelani ukusikhumbula. Ningamlahli-ke uShembe. Ningakhohliswa muntu, ningakhohliswa lutho futhi. Incwadi kaLuka isahluko seshumi nesishiyagalolunye. Isahluko seshumi nesishiyagalolunye. Ivesi leshumi nanye. Sebezwe lokhu weleka
washumayela umfanekiso ngokuba eseduze neJerusalema nangokuba bethi umbuso kaThixo sewuzawubonakala. Wathi kwasuka umuntu omkhulu waya ezweni elikude ukuba athabathe umbuso abuye. Wabiza izinceku zakhe eziyishumi wazinika omina abayishumi. Wathi kuzo, thengisani ngabo ngize ngibuye. Kepha abantu bakubo bamzonda, bathuma izigijimi emva kwakhe bathi, asithandi lo muntu abe umbusi phezu kwethu. Kwathiwa ekubuyeni kwakhe esethabathile umbuso, kwathi ekubuyeni kwakhe esethabathile umbuso, washo ukuba zibizwe zize kuye lezo zinceku abezinikile imali, azi ukuba ileyo izuzeni ngokuthengisa. Yafika eyokuqala yathi, Nkosi, umina wakho uzuzile omina abayishumi. Wathi kuyo, kuhle nceku elungileyo, lokhu uthembekile ngokuncinyane, uyakubusa imizi elishumi. Yafika eyesibili yathi, Nkosi, umina wakho utholile omina abayisihlanu. Wathi kuyo, uyakubusa imizi eyisihlanu. Yathi enye, yafika enye yathi, Nkosi, nangu umina wakho ebenginaye ubekiwe endwangwini. Ngesaba lokhu ungumuntu onolaka, thabatha ongakubekanga, uvuna ongakuhlwanyelanga. Wathi kuyo, ngomlomo wakho ngokulahla wena nceku engalungile, ube wazi ukuba ngumuntu onolaka, ngithabatha engingakubekanga, ngivuna engingakuhlwanyelanga. Awubekanga ngani imali yami ebhange? Awubekanga ngani imali yami ebhange? Na khona ekubuyeni kwami ngabe ngibizile kanye nenzuzo. Wathi kwabemiyo khona, mamukeni umina, nimnike omina, ninike omina lo onomina abayishumi. Lo uhamba kwenu akuphelele ngani. Uma leli vangeli lokuvuselelwa kwemithetho kaShembe liphelela lapha kini, akuphelele. Uthi uJesu imbewu enhle akusiyo le ebekwe esitsheni esihle, yabekwa lapha. Uthi enhle imbewu ile efakwe enhlabathini, ibole ukuze imile kuphume okuningi. Manje ke nani yibani njalo, yibani imbewu esenhlabathini ezawubola bese kuphuma okuningi, ngoba umhlaba ulambele lento enikuyo, ningabi nomona wayo. Ngithi kini njengoba ngifunda le ncwadi, asazi lapha siyakhona ukuthi siyawungena kanjani. Siyabona khona ngamehlo omphefumulo nawe ngqondo, sicabange silakhe izulu ubuhle balo. Kepha esingenakho ukuthi sithina njengoba singabantu abahlale ngene ezonweni, siyawungena kanjani? Manje ke uShembe wahamba washiya lapha emhlabeni, washiya isesifundisile okuningi, kodwa washiya nomthwalo lo uKristu akhuluma ngawo.
uma esehamba uJesu uthi hambani emhlabeni wonke nishumayele ivangeli okholwayo nimbhabhadise uyakusindiswa ongakholwayo uyakulahlwa uthi ke angihambi nalutho zonke izibonakaliso zobungcwele engizenzile phambi kwenu ziyobalandela abakholwayo nempela ke uShembe zonke lezo izibonakaliso zamlandela wathi mayibeka izandla phezulu kwabagulayo basinda kuningi kwenzile eningafakaza ngakho manje uma ngathi nje bonke abantu abafakaze ngemsebenzi uShembe ayenzayo ngaphuma inqwaba yemsebenzi eminingi okukhombisani na ukuthi amandla kaNkulunkulu akhona awahambi Shembe ke wehlukile kakhulu ushumayele ngisho engasabona washumayela abaningi abantu abafika bezawungena kule nkonzo bethi babone ubaba mkhulu uyena othi abeze lapha bafike bahlala bakhona manje mawusukholiwe wena bangaki osuke wabaxoxa ngendaba yokukholwa kwakho nalapha ukholwa khona nokuthi kwenziwani ngoba yiloko okukhulunywa ngakho uma thina singatsheli muntu ngemsebenzi kaShembe angikhulumi indaba yokuthi ngizawushumayeza laba abantu abahlukile cha ngikhuluma indaba yabantu nje umakhelwane wakhe umuntu osebenza naye nabanye abantu abangazi lutho abafunayo ukuthi bakhishwe kulolu daka abakulo lokuthanda izinto ezedlulayo neziphelayo nengenamsebenzi batshelena abantu ayikho into eningayenza nenze uShembe ngaphandle kokuba nandise indaba yakhe igcwale umhlaba wonke ningathi ke umani lapha uNkulunkulu aswele ukuthi ngizofinyelelwa ubani endaweni ethize hambani umuntu angesabi ukuya endaweni lapha ecabanga ukuthi uNkulunkulu akazafike khona afike akhulume ukuthi uShembe simbonile wafika endaweni yakithi wenza lokho nani manithandazela abantu bawuphila mani bathandazela ngegama likaShembe bawuphila abantu ngeke bangaphila ngoba lo moya wakhe wawuthela phezulu manje mina ngiyelibale ukuhlala ndawonye ngilibale ukubabaza uma ubona omunye onaye lapha bese kuphela kanjalo laba bantu ke bona abangenamuntu ozobababazela uthini ngabo wena uthini ngalamazwi ekade siwafunda kule ncwadi alenkosi eyashiya amathalente ayo kubantu yathi abawandisa mangaki wena amathalente onawo noma linye nje likhona noma ukaze utshele umuntu bakhona abantu abakhulumayo lawo mathalente abo ayobamela nangomhlaba kuphela noma sebehambe emhlabeni labo bantu ababashumayezayo babathandazela ukuthi inkosi umkhumbulo usibanibani ngoba ngabe angikubonanga kuba wayengekho ngabe angikubonanga manje ngenxa kaSibanibani nami ngakubona lokukhanya manje sengisekukhanyeni lo kukhanya ke enize kukho lo ke ngihlale ngikhuluma ngakho ngithi kwehla kubantu ababe senhlangakazi sengathi ngabe nani kunehlele ngoba sonke nje obasilana siyathanda ukuba ngabantwana abaphelele siyathanda ukuba sifanele ukubizwa ngabantwana bakaNkulunkulu ningalibali ke imithwalo yezono lezi zasemhlabeni abantu babohlambuluka bagezeke bazikhulume izinto ezibakhathazayo bazingcwabe khona lapha emhlabeni ngoba inhliziyo ayibami ukuphenduka uma umuntu engasekho kulomhlaba
ayivami ukuphenduka. Uma ingaphendukanga lapha ayivami ukuphenduka kwenzayo. Khona indaba engiye ngiyikhulume la eyenzeka kubaba ethandazela umuntu wesifazane emkhayideni. Le nkosikazi kwasekukhuluma kwakungumakoti nje, kwasekukhuluma uyisezala kuyo, wathi Shembe musa ukumthandazela lo umntamntanami ukuba phile, mina ngisezala ulandwe yimi, ngifuna ukuba eze lapha ngikhona. Uthi Shembe ngihlele endaweni embi, ngihlele endaweni ebandayo esiweni, ngihleli nabantu abami khona. Manje ke naye lo ngiyafuna manje kutheze sizawuhlala naye. Nonina zala notade waba nofabo bonke ebengisebenza nabo ngibalandi, naye ke sekuyisikhathi sokuba eze kuyo. Uthi ke ubaba nani enzani? Uthi uyazi mntamntanami sasibulala naye abantu. Uthi ke kodwa njengoba ngimlandile nje ngangimthanda kakhulu, wayekhuthele. Uma ngimnika into ngithi akayoyifaka kumuntu wayefika ayifake ngempela, lowo muntu ahambe emhlabeni. Uthi ke ubaba yayisiyabala le ndoda, ibala abantu abababulalayo, bala. Ubaba wayesethi akubizwe umyeni walo makoti, wayevunule lo muntu, wayekhona nje enhlanganeni, ngithi wayesemgidini, wathi akalandwe. Wathi mayefika wayesethi lalela ukuthi uyihlo uthini. Yakhuluma le ndoda, yalanda njengoba kade ngikhuluma nje. Wayesethi baba cha, ukuze aphile lo umlobokazi khipha inkomo umnikelele uyihlo. Yaphendula indoda ngaso leso sikhathi eqeda nje ubaba ukukhuluma lawo mazwi, yathi Shembe ningayinikela nje leyo nkomo, kodwa mina angifuni ukunikelela, mina angifuni ukuya kuNkulunkulu, angithandi nje nokumbona, ngoba ngimazi ukuthi wangibekelani khona endaweni embi kangaka, ngangimenzeni. Hawu, kusho umuntu okade bala abantu ukuthi wabulala abantu abangaka. Uthi angifuni ukuya ezulwini, angifuni ukuba umntwana kaNkulunkulu, angifuni nokunikelela. Uthi ubaba ngangiqala ukuzwa umuntu ethi akafuni ukuya ezulwini. Uthi mhlawumbe futhi kube ngangixoxelwa ngabantu, ngangingeke ngikhona ukuthi kodwa lo muntu wakhuluma khona lapha phambi kwami, wathi angifuni ukuya ezulwini. Uthi ke ubaba inhliziyo ayivami ukuphenduka umuntu mayesengale kwethu. Nani niboyibheka inhliziyo yethu, ningaphumi lapha kade nikhonza uNkulunkulu nihambe nenhliziyo engaphendukile. Hambani lapha seninobuntu obusha, ninenhliziyo entsha, ninenhliziyo enendawo kaNkulunkulu, enendawo kaShembe. Umuntu angahlali nemithwalo acabanga ukuthi ngiyathi mangifika ngale bese ngivunyiswa izona. Akuvunyiswa zona lapha siyakhona, ungayikhohlisi. Ayikho indawo yokuvuma izona. Izona zivunywa la emhlabeni. Uma ungavumanga la awunakuvuma ndawo. Phambili lapho uyakhona uyafika ukhonjiswe nje indawo ekufanele ukuthi wena
njengoba ubusebenza kanje nansi indawo ekufanele awunakuphikisa futhi awunakwenza lutho nale ndoda yayinenkani nje kodwa yayihlele esigodini esibhlungu ihleli ithi ngihlele weni yalibandayo nazo zonke ingane zami manje umntana ngimlandile ke ngifuna ukuzohlala naye lapho nangempela leyo ntombazane lo makoti akaphilanga wafa wonke umuntu wazi ukuthi njengoba ehambile nje uye esigodini esibandayo manje ke ngiyabonga kuNkulunkulu wasekuphakameni ngoba usigcinile kuloku kukhonza kwethu kuningi obekungasidumaza kodwa akwenzekanga uNkulunkulu sibekile entendeni yesandla sakhe ngiyacela ke uNkulunkulu wasekuphakameni ukuthi noma sesehlukana sesiye emakhaya kube njalo umsa wakhe ubonakale kube khona noma nihamba niye emakhaya ningahambi nodwa ningahambi ningaphethe lutho nibe nikade nikhonza uNkulunkulu omkhulu kangaka kodwa okukhulu kakhulu ningakhohlwa ukuthi nonke njengoba nilana uNkulunkulu wenu unidobile ukuba nishumayele niphathe igama lakhe nitshele izizwe zonke ningahlali ningayikhuluma indaba kaShembe ngoba mhlawumbe ikhona okuyawukwenza ukuba ukhunjulwe nawe thethelelwe ugezwe ngoba kuningi esikuthwele njengoba sikhona uNkulunkulu usigcinile nasentabeni asibenzelwanga lutho sakhonza sakwenza konke okufanele ngiyacela ke kuba uNkulunkulu manihamba emakhaya ahambe nani abe into yonke kini nasemakhaya enu abe ngudla abe ngamanzi anigcine ningathi maniphuma lapha niyekuhlubukeni anigcine ningakhohlwa igama lakhe uShembe uma ekhona ngaphakathi kuwe angayinciphi akhule ande emakhaya enu njengoba nihambile nje kuningi okunihluphayo kuningi bonke abantu uyafisa ukuba nembuzana yakhe noma nenkonyana yakhe nemadlana yakhe lonke lokho uNkulunkulu akubheke aniphe khona okukhulu kakhulu kube uthando lokholwa lunganipheleli uthando lokholwa uma nihamba lapha nikhumbule inhliziyo yenu ingasuki kuloko eniphuma kuko umuntu uma ehlezi akhumbule ukuthi ngithe mase ngise ngihlanganweni senza lokhu nalokhu ukuze umoya kaNkulunkulu ungasuki kini uNkulunkulu aniphe ukuhlalisana okuhle nawo makhelwana benu bathi uma bekubona babone uShembe kuwe babone umoya kaShembe kuwe ngabi khona ukuthi uhlale ungumNazaretha uhlale ukwavumelana nomuntu owakhelene naye abantu babe nezinhliziyo ezinoqolo ezaziyo ukuthi ngelinye ilanga ngoniwe nje mina nami kusasa ngizobona omunye uma ngingathetheleli umuntu nami ngeke ngithethelelwe umuntu indaba yenu ke yokuhamba kwenu yaziwa yini uNkulunkulu uyehlisile ezulwini wayibeka kini igcineni
ningayilahli ningayideleli ningayenzize akukho lutho maNazaretha eliyobuneli libone oluhle njengalento eniphambi kwayo uNkulunkulu ke nibomcela ukuba ayandise kodwa uma yanda yande nemithetho yakhe uNkulunkulu ungandi imfukumfuku uNkulunkulu angeke ayenze lutho kwanda abantu abamthandayo uNkulunkulu abazimisele nangokugcina imiyalo nemithetho yakhe Ngoma ekhulu namamashumi amathathu nesishiyagalolunye ikhulu namashumi amathathu nesishiyagalolunye Inkosi Busiswe phakama wenhlanga Ufikile ulandelwa izizwe
Yasekuphakameni bese phambi kwakho Nkosi sikhonza sesiyacela Nkosi namhla basibuyele emadokodweni ethu siyacela ke Nkosi yasekuphakameni ba uma sihamba sibuyele emakhaya sihambe nawe usembathe ube yiyo yonke Nkosi into kithi nokukhonza kwethu Nkosi sikubeka kuwe singabantwana Nkosi abancane namaphutha Nkosi ayavama ukuba khona kithi kepha Nkosi sicela uhambele kolwakho udumo nasemseni wakho nasothandweni lakho ukubusise Nkosi ukuhlangana kwethu nemthandazo wethu Nkosi ebesithwele silethe kuwe uyamukele uhambele Nkosi emzini yababa bethu nabanye singadingi Nkosi singesweli ube yiyo yonke Nkosi into kithi kube ngikudla kube ngamanzi usiphe Nkosi imbuzi nenkomo nemali Nkosi usiphe yona usakhise Nkosi nemize obaba bethu Nkosi yasekuphakameni siyacela usiphe inhliziyo ekholwayo inhliziyo Nkosi evumayo ukuba size kuwe singavilaphi singakulahli singakwenzize lokuhamba kwethu phambi kwakho Nkosi sibe into enkulu noma sibancinyane emehlweni omhlaba siyacela ke Nkosi ukubonga kuwe ukuthi wena uzibabazile Nkosi ngathi kulezi zintaba zasemaqadini siyacela ke Nkosi nalapha siyakhona kwelizayo kuba Nkosi bewuzibabaza ngathi njengoba usho wena ukuthi siyingubo ozibabaza ngayo kathathu unyaka umnye Nkosi abantwana bethu bayafunda esikoleni siyababeka kuwe ubaphe Nkosi ukubekezela nokukhuthala emsebenzini yabo abayenzayo esikoleni sicela ke Nkosi bakhulise ngobisi lwakho lasezulwini izinto zomhlaba zingabagubuzeli siyacela Nkosi yasekuphakameni ukuba uhamba kwethu kube njengokufika kwethu sihlale kowakho umhlane sithwale Nkosi uzosibeka emakhaya ngabe khona lutho Nkosi olubi olusivelelayo bese kudumala igama lakho nomsebenzi wakho omkhulu kangaka konke ke Nkosi ukuthandaza kwethu sikubeka kuwe sikhumbule baba lo nyaka awusiphathanga kahle imvula ibangabikho cela ke Nkosi ukuba usiphe nemvula ukuze nezilwane Nkosi osiphe zona ziphile konke ke Nkosi ukuthandaza kwethu makuze kuwe ngesakho sodwa isandla nanini kuze kube phakade amen
Inkosi Vuma namhla inhlangano iyavala. Sasa uyawuba umgidi wabo bonke abantu. Kukhona inhlangano ezawuthinteka ngenxa yey'nsuku zasenkantolo. Inhlangano uyesikhumbuzo sikababa mkhulu iyongena ngomhla ka-20 ku-April le kwaJob Sangwe uyawuvalwa ke ngomhla ka-9 ngoba ngomhla ka-11 siyobe siya enkantolo. Ngomhla ka-13 ku-April siyobe sisenkantolo kuze kushaya umhla ka-17. Inhlangano kaMarch iyawuba lapha ekhaya ngesizathu sokuthi kuyakhiwa kodwa kubakha abapheli lapha besiyakhona. Uma-ke umuntu ebuka ukuma kwazo zonke izinto kubonakala sengathi inhlangano yaseLovat ingaze ingene mhlawumbe ngo-Agasti. Iy'nsuku esinazo zasenkantolo ziyi-15. Kodwa-ke ngokwazi kwethu sengathi ofakazi babili
sibona ke ukuthi lezo insuku ziyawemela ukuba bakhulume lokho abakwaziyo nabafuna ukukhuluma. Ngiyabonga kakhulu. Ngacela umnikelo kubantu. Lo mnikelo ufikile. Inkosi ibabusise bonke abantu. Ngitheke umashi uyawuba khona lapha ekhaya ngokusho kwabantu abakhuluma indaba kaMashi. Angizwanga ke noma bakhona abantu abayobhajatiswa kusasa. Abekho. Bayishumi. Oh, lungu.